Ngeke ngikwazi mina ngifuna indoda yami. Ngifuna indoda yami ukuthi sihambe naye sephezulu. Sacela udili naye ngoba ngeke ngikwazi. Sesifuna indoda ngithi ngiyasho ukuthi nani hamba. Okay, but Mary, sikhulume naye. Mangani. We understand the story noma ingqithi usesabhekene nayo njengomuntu wesifazana. Umuntu wesifazana ukuthi babehlangana kanjani mina ngazi ukuthi indoda yami ngangikhokha imali ngoba ngihlangana naye mina ngazi ukuthi ayikho into engizoyibuyisa bona ngoba uthi ufunele namhlanje lapha mina into engibelayo indoda yami nale mali la bathi bayifuna mina indoda yami ayitshelanga ukuthi inomakhopheni oyifakela imali mina ngazi ukuthi iyasebenza la eThekwini losisakala. Okay, angithi njengamanje usuyazi ukuthi kunemali ebiyistopode beyibeka nosisi. Uyazi ukuthi lo bafo lokuvela ukuthi ayikho imali yakhe kulo 50,000 into ezikabongiwe zonke lezi angazi manje ke lelo khadi lakhe ubongiwe lelo likumini ukuthi bazothola kanjani angazi kasayona le ndoda shothi ayi cha yomela ingcengeke impela ke namhlanje ebusuku ngoba ayi lona nje ayaliphuma yena ushuga mama lo wakhetha ukusakaza ikiwu ngoba esakazela indoda yami khohlwa kuno ngeke uzuthole hamba la namaphoyisa ezela la ngizokhishwa amaphoyisa muno wena nje asambe wena nje asambe Angisatshela umuntu akakwazi phela lokho uyaphezulu engakhulumile wena angisatshela umuntu bese sicela sinyukele phela angisatshela umuntu bafo Kata la mfethu awunayo lasizama ukulungisa indoda yakho la. Ngeke ngikwazi ngifuna indoda yakho. Okay, umkhizi kata la usala nje usala. Bafo usala. Bafo mfethu awubusa isimali yakhe bafo. Yabo mina awubusa isimali yakhe. Imali yami. Bafo senza njani ukuze usise. Imali yami. Okay, ngisazoyithenga imoto. Yeke. Idili phelile boyisa imali yakhe. Uzomthanda Thukiwe mina. Hlaba kuqala lapho usanda mthanda. Uyena ngithanda yini? Akuphendule yena. Ngithanda. Sanibonani ba bukeli beNyoni TV. Siyahamba njengamanje nabo bhuti labengihamba nabo engibacelile beNyoni TV ukuthi bangisize siyobheka umuntu wami. Umuntu wami angisamtholi bekukuhle zwana kumnandi njengamanje ngisamtholi. Ngiyibona abantu besizakala ke kuNyoni TV nami ngithe acela bangisize ukuthi sikwazi ukuthi simthole. Ngizamile kaningi ukuthi ngimthole, hayi angimtholi. Njengamanje siphuthumela la ahlala khona ngithemba lokuthi sizomthola. Okumfuna kwami ziningi izinto zami impendulo engiyifuna kuyena ngifuna nemali yami. Kakhulu imali yami. Kunemali ke engakuyena ebezivumelane ngayo usizo oluthile bekufanele ngimsize ngalo lokuthi athole imoto yokuthi akwazi ukusebenza iUber. So abaleke nemali yami kwandlu engiyombheka kuyona eyami. Kuningi nje okwami okuyikhona kwanti esendlini eyami. Ngifuna yena, ngifuna konke, ngifuna impendulo ngiyathemba ukuthi ngizomthola. That is why ke sihamba ke sesiyombheka. Imali okhuluma ngayo imali kanjani? Imali besiyibeka sibesiloko senza stop order ibisuka from kwi-account yami ingene kweyakhe angazi uma ngizothi kubulima noma bekuthando noma bekukuvaleka kwamehlo isegameni lakhe. So that is why ngiphuthumela ukuthi le mali la angikwazi ukuyithola ngoba insuku zayisefikile sokuthi ikwazi ukuthi siyikhiphe gcwalise nami nakuloko ebengikuhlanganisa ukuze ngoJanuary nje early 1st or 2nd week of January sikwazi ukuthi siyayithola le moto le uyaqhubeka kwenza umsebenzi ngoba bengimsiza ngento eziningi kwandlu ahlezi kuyona mali yami kwampahla ayigqokile mali yami akanayo into anayo njengamanje kodwa ubalekile okusho ukuthi ubumendela yonke into akukho ebengakwenzi ufakazi wami yena njobe sebaleka ke angazi kodwa ke ngibona nibathole ngiyathemba ukuthi namanje somthola. Alright. Shit. Kazapho unento ethi umlungisi uzithela isisila. Ngabe kuchaza ukuthi uyenzeka uthi uyasiza kanti lapho osowone khona nokuthi abantu abadala besifazana banothando kakhulu la ko Ben10 futhi beze begcine besebenzisa izimali zabo ethenini bazuze thina kanti mina mhlambe ngifuna nje ukuthola lo mali bese ngiphuma kanje and futhi enye into abafuni
ukuzivela asifuni ukubaveza. Asibavezi futhi usuke umuntu enomuntu wakhe amthandayo. Mfowethu indaba inkulu usibhalelile ubani ubongiwe okwaDlamini. Unembuzo nezimpendulo ayifunayo kuBenteno wakhe amnikeza imali wamondla umnika indawo yokuhlala uwenza yonke into nendaba yokuthi umjita yena ngowakhe akekho lapho. Ake ngithi nje mina khawela ngithi amalandelane no ikunokotshelo zekhungakhunga thithi bathema gola tingacobo fala kahla usazonyoma bethuli iNyoni TV uhlelo kwenzakalani mfethu njengamanje siyanethwa siyasuka njengamanje kulikhulu kakhulu siyasuka njengamanje semhlanga njengamanje siya straight siyobheka ubani kabi sobheka usibonelo mfethu sobheka usibonelo and sesumfune kakhulu babukeli lensizwa ayitholakala emini lensizwa bekucaca ukuthi isinazi insolo zokuthi njengamanje uyayifunela osisi useswa senze njani enye into qhawe kune stop order noma kunemali egcinwe kusibonelo and uDecember manje usesukhala ngokuthi njengoba engasamthola ukhathazekile ngemali ekusibonelo okuyimali yakhe. ethi iNyoni TV ku YouTube, ethi iNyoni TV ku TikTok, ethi iNyoni TV lapha ku Facebook. Make sure wenza into enkulu, you subscribe and wenza into ejwani super thanks. Asambe kazama. Oyini super thanks uyatokoza nje lapha ku super thanks. Nishaye nje ngamadola nisithi fahla. Asambe mfowethu. Bonakele. Vale vele. Over the top. Ay konakele. See. Shy. Look, go. No it. Sure, mtong. Yaphila bafo. Yaphila hayi ungaxwayi mfethu. Kukwatsho mina. Izini bafuna nophela kusuka nje. Hayi ungasabi ngihamba nomfowethu lapha umalandela. Yeah, mfowethu. SiNyoni TV bafo. Sixolise nje asihlaseli. Ungaze nawe futhi uxwaye nabafethu esihamba nawo sifisa nje ukukhuluma nawe. Uba vuyena usibonelo. Usibonelo kahle. Usibonelo bafo. Ngizomenzani ukuthi sibonele? Hayi siphendule bafo usibonelo. Wena usibonelo. Ngibizi uziphe ngaxa umbuzo kusuka nje. Okay. Siyenze bafibelule lento. Bafo asizile ngempi asizile ngeshi mhlawumbe into kanjani. But sifuna ukuthola nje information ukuthi le ndlu le eyakho usibonelo. Sibonelo sikhuluma naye. Yeah, indaba sibonele. Okay. Hamba nomfethu malandela. Senza uhlelo ikwenzakalani. So ohlelo lwethu kunomuntu osibhalelile njengoba sila. Kunembuzo nezimpendulo esiyidingayo kuwena. Hayi ngaze bafuqwayo kuleke. Abafowethu laba nje abasigadile nje ababheka impilo yethu ebusuku njengoba suke sihamba. Kodwa nakhona siyazi ukuthi sihamba endaweni ehlukahlukene. So mfowethu siNyoni TV size la ngendaba ethile. Kodwa mongazivumela ukuthi mhlawumbe sikubeke esithombeni ukuthi ikanjani malandela. Ya futhi lo muntu lo wena mfowethu ukuthi manje khona into ongayicacisa usibonele uba wena ngithi Bonele mina ndo. ya bekufanele usho kanjalo simple for you. No wena bafula kunosesi la osibhalelile engicabanga ukuthi uyakwazi kakhulu futhi nje niyazana kakhulu naye and into ayishilo kune side asinike lona and elingelehleke bafo neze ngawo yabo. So ke thina njengoba siNyoni TV sisebenza mfowethu ngokulungisa
inkinga futhi sisebenza kakhulu ngokukhipha umuntu ke nje enkingeni esisuke sombone ukuthi izogcina imigaqelisa yabo Madoda uthi isikhathi ningena sibone bonifana lesikhathi. Naso sibonile baba. so senzela ukuthi na mfethu singathathi singezwe side lo muntu oyi1 kanti mhlawumbe nawe khona obungakusho okungagcina kokulekelela ngoba kuyinkinga mfethu ukuthi kube nezinkulumo ezingezinhle ngomuntu Singaleyo side lakho. Enenye into bafundisa sifike manje njengoba sebusuku. Mhlawumbe several times sifika la emini awutholakala isidalo. Neyibona imvulsiyana. Sayibona imvuliyana bafo. Kodwa into esisho ukuthi sihamba nomuntu ofisa uzokubuza into ethile ongasakuthola efonini, ongakutholi WhatsApp, ongakutholi any social network. Manje kufanele singa lezi khathi ngoba ushawu 11 Social media. Okay, mfethu into esicela kuwena ukuthi noma nje senze ibe short. Uyamazi Bongiwe? Bonge Dlamini. Bonge Dlamini. Yes, Bonge Dlamini. Sihamba noBonge Dlamini ufuna uzobuza into ezithile kuwena. Sesizwe iside lakhe. So sifuna ukuzwa nelakhe iside njengenyoni TV. Hayi futhi siyabonga. Windoda. Ubani sibonga mfethu? Manina, madoda ubuthi sengana. hayi no basingaxwayi abafethu laba bengakuthusi hlalwa phela ikhaya Ngithukile ngoba isikhathi enifika ngathi sengisusa madoda niyazi. Noma for relax. Kodwa ke into esifisako kuwena ukuthi usisi lo esisihamba no wasihlalisa phasi Madoda kwesinto okhala ngeground bese bonibone ngothu. okay hayi sangahlala la. hayi no asivela sihlele just nje naye ukuthi abuze lokho akufisa ukukubuza then No mfethu siphila ngisusa isikhathi enifika ngaso nje ngiyacabanga ukuthi 11 nje manje kodwa nje ngiyacabanga ukuthi nibaningi kanje. Okay, bafasipolise ukufika sibaningi ebusuku. Kodwa mfethu uBonge Dlamini uyamazi. Sihamba naye. noma umoya lapha no hayi wena Sihamba naye mfethu unemibuzo afisa ukuyibuza kuwena nempendulo afuna ukuyithola kuwena. No mfethu soba ngihamba naye emveni imlandi izinto ezikhona singamoshana isikhathi nemlandi umuntu sinihamba naye lezo. Okay. ngoba uyamazi it's fine Amlandani. Bengingenje ngisayini ukuthi madoda. No bafuna ukuthi kinga. yana mfethu nalelisu Madoda ngisela ngesikhathi lesi. Hayi no umsebenzi nanokuthi bavu kuyaphoqa ukuthi uma sesithe igama lakho nathi size sizokho. Sisikhuluma ngawe yena uyamazi. Yeah. Yindaba ngiqonozela. Fisi umazenze nanto Kwenze angaka. njani? Ngicaba abantu hamba nabo nje manje Fake kwenzeke kanjani? Awusakwazi ukukhuluma nami. Fake kwenzeke kanjani? Kunini ngifuna? Siyakhuluma nje nawe. Kunini? Phama nje abantu Kunini ngifuna? Ungiblokheleni? abantu basapha malanga abantu Ungiblokheleni? Ungiblokheleni Ungiblokheleni? nabo manje. Ungiblokheleni? Basapha abantu. Ngiyathanda ukuba nabantu. Ungiblokheleni? Kunini kufanele bambingana ama-calls ami? Usufuna ukula manje? Awabambingana ama-calls ami? Manje ufuna ukula nje manje. Awabambingana ama-calls ami? umbuzo olula nje mfethu Siyabuza usisithi umbuzo ngabamba ama-calls akho. Futhi vivini. Mana. Awabambingana ama-calls ami? Busy mina mhlezi ngekho bese ngasikhathi. Uqale ngoba busy. Qale ukuzibona usubusy wena. Qale ukuzibona usubusy. Yibona. Ithi into yakho. Awusakazi manje mina. Abantu ngabantu. Awusakazi manje. Ngiyakwazi ngifaka abantu ukuthi basapha abantu njengamanje mina. Ungiblokheleleki? Hawu. Phama nje ukuthi ngizenzela abantu. Yazi ungangifuna wena. Yazi ungangifuna. Ngilinde ukuthi ngizokwazi. Uyazi ukuthi ungangaki. okay umbuzo olula okay sisibonge ucela ehlisa umoya bafumazi kanje Hayibo. Baba, manje kwenzakalani? Kwenzakalani? Kodwa umuntu ufuna yini? Kwenzakalani? imali Salumela. Hawu. Sibonele wenzani? Wenze njani? Makhe. Ngichazela baba, Wenze ubani? Ubani lona? Ngichazela mina kwazi ungitshela ukuthi unomuntu la eThekwini. Ubani lo? Makhe. Ungisusa la emakhaya kanti uzongibana nefebe zala eThekwini. Ubani lo? Sengisifebe. Ubani lo? Sengisifebe ukuthi Baba. Sexolisa ukuthi size manje size ngayo. Okay. Umuntu wakho lo. Busy nebonde umuntu ihlengeza. No, umuntu wakho lo baba. Akusimuntu ngoba ngingani. Mawungane yakho. Awuseni umuntu wakho empilo. Akasiyena. Okay. Cela hlisa umoya. Vele wathi wena unamuntu. Uqinisile ukuthi akekho umuntu wakho wena wathi vele Ngikwazi, unamuntu. ngifuna Wathi wena vele awunayo umuntu uqinisile ukuthi awuyena umuntu wakho. ubani lo? Alright, okay. Bongehlisa umoya. Bafo umuntu esihamba naye lo. Uyena odinga information. Kwanathi sifuna ukuzwa iside lakho, sizwe iside lakhe. So, sesicela hlisa umoya. Ngeke ngikwazi. Angeke ngikwazi ukuthi ngehlisa umoya ngifuna angichazele ukuthi ubani lo? Ubani lo?
uzofuna ukuchazelwa nje ukuthi ubani lo usuqala wamfebisi. Usuqala nje wangibiza ngesifebe. Sis, lo ubaba umntana Uyakutshela ukuthi lo muzi uthole kanjani? Hayi, ngazangitshela. Uyakutshela ukuthi yonke into la eyami. Hayibo. Awumndaba yemuzi. Uqamba namanga kanje. Uqamba namanga. Yini yonke yakhe la. Ngokhomba kodwa kwakho la. Khomba kodwa okwakho okula. Okhomba. Okay, bafethu. Khomba kwakho la. Okay, asikhulume kahle. Asikhulume kahle. Ngithi khomba kwakho la. Alright, hey. Awukhomba. Imani. Okay, imani. Uzoba nesibindi sokwetha uyazophetholola kwena uthathe ngoba Ngisho ngathiwa wathenga wena sisi anendaba kodwa mina into engiyazi ngazi ukuthi yonke into la ibhilo. Hey, akanalo. Lutho. Imasosibonga. Okay, akidla ufuna le nto. Ulungisile. Ngiyajwayela lo. Ngijwayela wena. Ngiyajwayela wena. Sifuna asiqonde. Ngiyajwayela wena. Okay, imani bafethu, imani Ngijwayela wena. Gojo, sithi singenile le Ayikhulule into esizela. Fethu, okay. Nami sesibonga umazi kanjani? Umazi kanjani? Chaza nje iqala. Hey khuluma usiqhuthule. Umazi kanjani? Khuluma wena. Khuluma phela. Khuluma. Okay, bamani umuntu Umazi kanjani? Umazi kanjani? Ngibuza ngesikhathi lento. Umazi kanjani? Khuluma. Umazi kanjani? Umazi kanjani? Awukhuluma wena. Sibona. Kuba manje lokho ngikake mina. Awanjani ngani? Awunamali, awunalutho wena. Yabo isimo sale siqala. Ufuna nemali yami. Imani yasigojo mfethu ngibuza. Imali yakhe yenze njani? Ngifuna nemali yami. Eyenze njani? Lalela lo, unemali yami lo. Ayikasazi ke mina imali engiyazi. Okay. Mana. Awumanga wesikoro, awusuke nawo la. Mangani. Okay, baf. Tolu khuluma iqiniso. Siyenza imali. Uyamazi ngithi. Uthenge ukuthi uyamazi. Umazi kanjani? Umazi ukuthi umazi kanje. Ukuze noma ingane yakho izola siphelele futhi. Wena uphuma fabo ngalantwawo usubona ukhalisa wogesi la. Uyakhanya nasebusweni. Umazi kanjani? Mfethu. Umazi kanjani? Uyini obungiwe mfethu? Yazibongiwe mfethu manje fanele ngikhuluma abantu abangaka. Ukuthi uma wengane lo yantu. Ufuna ngakhulu. Uyini obungiwe? Umazi kanjani? Hlangana kanjani obungiwe? Uthatha. Analutho. Sibonelo. Umazi kanjani? Awunalutho. Even le invest of. Chaza ukuthi umazi kanjani? Yabona ngicela. Umazi kanjani? Umazi le invest imali yami. Chaza. Le bank imali yami. Le fetch imali yami. Awunalutho wena. Sizayo nje lapho esenziwe ezinye izinto. Awuna lutho wena. Ubengisiza kwezinye izinto lapho. Ihlelani mfethu? Obekusiza kwezinye Mfethu sidinga la mfethu sidinga ukuthi uchaze wenawe Chaza nabo. ukuze isithombe siphelele noma Chaza. umazi kanjani yini naye no mfethu umuntu angisiza bese ukuthi ngikwazi ukuthola lendlu lenhlala kho nje manje lokho ngifuna ukutshela nje uchaze kuma kusuke wakusiza ndlela ibeke kahle yonke indaba Musukwenza kahle ukuthi manje ngamalenga khawela nje ngakususa la ohlezi khona ngakuletha siza kanjani asithandane nawe nawe into okhuluma nawe asithandane ngilungela phezulu mangani Angeke ngikwazi. Imagana uzobona mengimuzi asithandane Smile. Asithandane nawe Okay, so simple question. Okay, uma wengane yakho lo uyabuza usibonge ukuthi athandane naye. Usangase ukhohliwe. Khohliwe mina. Athandana usisi. Khohliwe mina. Thandana yini noma anithandana? Khohliwe mina wena. uhambula la uzabona Cela umthathe ukuthi anithandana. Lalela yasimusi engane Christmas odlula ingane yakho athakele imali yami. Awu uthanda mina. Athakele imali yami Uthanda mina. Ngazi ukuthi yonke into asiyenza imali Wena was in when mina ngazi ukuthi uyasebenza la eThekwini lo muntu wazo yebo lo yonke into la wazo izinto zendoda yakho yebo ngiyenze ngoba ngazi okay senze nibe simple lelo sisibongiwe cela ukuthi usilandise ukuhlangana kwakho ukusuka no baba ukuthi kwenza yonke lento yabo ngoba phela lento sikhuluma manje sikhuluma indaba lalela ufuzwe nje bangizolandisa ukuthi lalela umjondolo lo yes sakuhlangana esitobhini esithile ebese wetohweni lakhe kusemsebenzini wami yes manje ufuna ukukhuluma no ngumba wengane
Awunamsebenzi. Wena wawucushise uyikhwapha kahle kahle. Ngoba nawe uphushiwe la enzima. Mawengane ihlisa umoya. Kodwa okusalayo ola imina wena ungaphandle. Okay, imani. Okay, sisiqhaza. Nihlanganisa imali kwemsebenzi ehlala stop. Yebo. Ngiyaqhubeka phi? Sazwana naye. Ngiyamsiza, buya ngabi nayo imali yokugibela. Buya ngabi nasisikhafutini ngiyamphathela nawo konke. Yagcina into yethu ihlangene. Okay. Ehlala mjondolo thizeni ewathi methi ngelinye ilanga ucela ngizowubona omangalisa nje umjondolo ngathi hayi ngeke ukufuna indawo ukuhlala ngihlanganisele le ndawo le Hawe Jess. mali yami Hawe Jess. Hawe mama. Wamletha la. yes Oh lejule. engqokela ngendlela engayithandi amzama Umsekela impahla. engigundisha ekhanda amzama Mina isikhathi singana nenza lonto. isikhathi sesihlangene singayiminyaka yo3 manje Okay, sisibongiwe. Kuye kule minyaka le ubungazini ukuthi unobudlelwana beka unayo mayengane asebahlukana kudala Wayakhohlisa. Ingoba ifuna ngisho ukuthi yabo kaKhisimusi lo umenyuka la kwephasika yimi ngiyakuchazela ukuthi ngisuka nawe wena wafenza njani lento unina bekhona into anganayo ukufonela mina lo mawakhe umenzele yebo Okay, man. Sisibongiwe. enganalutho lo Wena umenzela yonke manje asabambe bakhona ungibloke kwena yonke nami ngicela uhlezi endaweni yami ngicela ningilala. uhlezi endaweni yami enempahla yemali yami khona imali ke futhi besihlanganisa sibekela ngoba ubefuna lezi zinto zama-Uber asibekele ukuze sizokwazi ukuthi le bese sithatha imoto kube ukuthi ngikhipha imali enkulu zizosala imali encane imali eyo manje njengamanje siwu-50,000 futhi imali yami hayibo Usichazelile ngalokho. sesichazile ngalokho. Unalo ulwazi. futhi imali yami ngiyayifuna imali yami Iphi manje? Ikuphi lo mali? ngifuna imali yami imali ekhona la eyami nayo lo akusiyo imali yakhe yonke lo ngiyayifuna imali yami awunalutho wena yonke into nayo wena awunalutho wena wena uphila mina wena uphefula wena Asazi ngoba nalo 50,000 othi ukhona yilo ezohamba ayongicela ngawe ekhaya aphinde akhokhele ingane yami ngoba akakwazi ukubona ingane yami ngoba ikhokheliwe. uyabona ukuthi uhlezi nje Okay. Hayi noma ngabe yilo 50,000 ngiyowusawuthola ngoba ngiyele ekhaya. Malandela Sizobona Siyalungisa la. Okay. Babo. Wena imali kaSisibongiwe ubuzo-invest ukuthi hayi bafethu ngeke kade Uthatha imali yangaphi? ubuwazi noma usole manje Ngesikhulume nawe sibonele. Ngesikhulume nensizwa. Noma wengane. Siyazi mhlawumbe kube khona Okay, mfowethu ufuna sokunika ithuba lokuthi ukhulume ne? Khuluma uthi sikhuluma so. Chaza mfethu. Understand lokho futhi. Awuyazi indaba yemali yami? Okay, ngicela ukulini. Mhlawumbe khona khuluma khona. Ngoba ngibazela. Khuluma. Bongiwe usichazelile. Awuhlanya kancane sisi. Okay, mfowethu. Kuyo yonke le nto uthini? Awusichazeleke. Indaba yemali, indaba yendlu, indaba yempahla, indaba ukuthi ubekondla usisi. Enale uqobola mfethu. Khona ufuna ukuyichaza. Uthe sikhuluma so. Okay, isigama lakho njengensizwa. Awukhuluma ngeke khuluma. lo muntu imali sinzoyifuna lo mali engimele ngihlola ngangane nami lobona kanjani imali yami Okay. kanjani imali yami Uthe ubongiwe naniplan indaba ya-Uber ukuthi wena uzokhipha 50,000 ukuze kusale imali encane. yabo nje manje lo Ithi ikhona lento noma ayikho? yabo lo nje manje ayikho into engifuna ukuyikhuluma nje nayo Okay, no, okay. hayi ufuna ukukhuluma nayo usendlini yami phefula mina wena Wawumandla ngoba wawuthanda phefula mina wena wawumandla ngoba wawuthanda. uphiliwe nje Okay. awubalwe Okay, asinikuba fithu. yabo lo muntu uqala yona esondeza kumina lo yabo Okay. ngifikele nje la wayesondeza kimi lo Wayesondeza yena. manalo wangabaleka ngani wangabaleka ngani anumbothi umuntu ugoga kanjani wangabaleka ngani Ngazubafuna nogogo umncane wayesenza kimi lo muntu lo
uyelwa yiletha kimi lo muntu uthanda abaphakathi kagogo nami. Shutho la bafowethu. Okay, sisibongiwe. Ehlisa umoya. Shutho la kahle awukazi umthanda. uyelwa yiletha kimi kwesabatshela gogo lo Phendula awazi umthanda. Awukazi umthanda. Phendula awazi umthanda wena. samfuku stop nje Awukazi umthanda wena. Phendula awazi umthanda wena. Awazi umthanda wena. yena thula phela manje lokho Ela ufika Okay, asinike ithuba. Okay, bafocus. guys umuntu ongithanda uma ngane nami yazi Yes. Umuphi kanje? Umuphikelani umuntu omthandayo? Okay, sisibongiwe. Cela ulimi. Sisibongiwe. Sisiza wena uzoliqiniso nje manje. okay qhubeka baba lo muntu into angisiza ngayo yindlu yabo ngikwazi ukuthola indlu phela intwana ngizena ngize ngisondele kena ngaka yindlu yabo so kwazi wakuphoqa ukuthi ngiqamba ngisho amanga kuyena kube ngathi mhlambe ngimthanda manje kanti cha ungazi Wawuthini ke noma umthetho nomaphupho ngaye? Ufisa umshado. Okay, okay. Uthi wena wasebenzisa ukumthanda ukuze aqhubeke kwenze izinto. lo muntu asengondlela oqamba amanga hayi Yima mfethu. Bafu. Uthi wasebenzisa ukumthanda ukuze kwenze izinto. ngikwazi ukuthola indlu Okay ke. Okay. Isegameni lakho. Okay, ngicela ukulinde sisi. Isegameni lakho yini? Angithona wasebenzisa ukuthi uyamthanda ukuze uthole indlu. ukuthi ngimthanda Yini wrong pho uma ethi niyathandana? ngithandana nje mina manje Uyakwazi lokho yena. Manje. Uyakwazi lokho. Khona ukushini. Uyakwazi lokho ukuthi Kukhona ukushini. ndiya manje ngifica uma ngikakala endlini ngisinembo Yebo. Okay, yini wrong Khona uma ukushilo eza yini? kuwena ngoba engasakutholi ezobuzwa Because umuntu wakho Ngoba akasamthandi. Uyasho nje ukuthi akasamthandi, akasamfuni. Konke khona Fona nje yonke into bayifaka ku Facebook Eyakho le fridge. Hayi. Eyakho le microwave. Mekwe fridge ne-microwave. Mana wena sesiyavuma ukuthi indoda yakhe ibithatha imali yentombazana izonika wathanda ukwenziwe kuwena lokho ukwenziwe kusisi. Ngengithanda kenziwe kumina kodwa Kodwa yini wena? kodwa ngeke ngivume ukuthi indoda yami nje kalula kanjalo uyangazi ukuthi ngisuka mina nendoda yakha. Uyangazi ukuthi mina Wena ngisuka sesiyavuma uyavuma ukuthi ubuzolotshona ngemali yentombazana ukuvuma lokho. Ibiphika. Yebo. mina ngiyakhola ngithi manje ngivela umuntu le mali ngibe ukuthi Mina bengazi ukuthi imali yakhe. ngiyomhlobo lo muntu le mali le Shutho wena njengoba uhlezi ufaka imali le mali izakuthini. manje Isegameni lakho kodwa lelo yakho. imali bafethu. Angeke uzuyithole futhi. Khohlwa. Alright. Okay, sisibongiwe Gojo. Yeah. Sisibongiwe Gojo. Ngicela silungise indaba yemali. Sibonele, ngicela silungise indaba yemali mfethu. Le mali ningi. Ngeke ngilobole imali. Gojo. Ngeke ngilobole imali yakho. Sibonele, sikhuluma ngo50,000. Ngicela sicaciselane ngilethe ka 50,000. Usisibongiwe uthi wonke lo 50,000 owakhe. Owamvela. Asikwazi ke futhi thina ukusebenzisa yonke into asitshele yona. Ingakho singaphumuli isinqumo singakakutholi. Ingakho singaphumuli isinqumo umuntu singakutholi. Kulo 50,000 imalini yakho bufaka malini? Banayo. Yena befaka imali. Yonke into la yakho. Asikhulume leqiniso ngoba Kwayena wakho. Okay, ozokusho manje. Hawayena wakho. Okay, Ngiyajabula. cela ngilinde. Ozokusho manje. Kuzosiphoqa ukuthi sikhipha ama bank statement. Siveze ukuthi okay nayi imali utransfer ku stop order nayi imali ididaba. Mina ngale ngiphuke. Okay, ngicela ulinde. Mfethu imali nokuyifaka wena ku stop order. lo ngoba sibengifaka imali ngoba ngithanda ifuna ukuyisondeza kimi Mfethu imalini Wena ufake imali lo 50,000. emadoda phela ngikwazi ukukhuluma ukuthi ngifake imalini la yabo imali nedidactor ku-account yakho imali bafo ngicela ukulinde njengoba ku-50,000 uma eya mhlawumbe kulo 50,000 uno-10,000 fanele salo 10,000 wakho ngakuwena u-40,000 kubuyele ngakusisi yingakho-ke ngibuza Udide kanje ngoba ayikho. Ewe ya. 10,000 kuphela ngizela nakhona Awuna. okay shuthi wena njengoba uthi uzomnika u-10,000 shuthi wena nakhona ngimnethi ngifuna isuke manje yima bafo yima lento ungayithathi kancane ayikho kancane shuthi njengoba uthi uzomnika u-10,000 u-40,000 ofako wena Ufaka kuphi? Asebenze bank. Imali isuka from yima uyalalela madoda njengamanje yabo nje okay Cela nisambele bantu sifuna nokulala. wesisawu Cela nisambele bantu. Cela nisambele Uzongalala. phezulu lo ngizomlika
ayikho imali ngizomnika. Okay, uma umnika 10,000 shuthi siyavumelana ukuthi u40,000 udeducted kuwena noma kunga printed back statement. Akukaze kudeducted Noma kunga printed back statement kuno 40,000 wakho sophumile ku account yakho uya ku stock board usho njalo. Mina into engikwenza ukuthi ukwazi ukutshela ngemali zami zimina ukuthi kwenzakala nemali yami kodwa lo ngizomnika 10,000 kuphela. Why mnika 10,000? Akuphi empilweni yakho? Ngoba ngifuna ihambe kuphela. Yes. Sizobonga ukuthi ngizomnika 10,000. Uyahambe ngoba usebenzisa 10,000 ofakile. Why mnika 10,000? Angazi yabo ayikho imali yakhe kule mali. Imina ebengibeka imali phela imali segameni lakhe. Yebo hey. Buka manje buka ngizathu. Unalutho wena. Yes. Imali zokwenza 10,000 nakhona ngifuna ungihambe lo ngalokho ngimandle. Awunalutho. Okay, man, guys. Uyayibona kodwa uyenza process. Nawe uyakwazi ukuthi ngiyongeze lutho. Awazi. Wayethanda ukuthi amo. Uzobenza lutho wena. Yena ngoba wayefuna indoda kuphela. Bathanda nokhuluma indaba yodwa njengohlanje. Wena wafuna indoda kuphela wakuthola lokho. Ukuthi wawukhipha imali wawumthenga. Akukho ozophinda ukuthola. Bafo. Wena nje wobilo wenza uthi. Malandela. Lutho awazi uvunywa wena. Yazini Wesisi. Awazi uvunywa nangona Sisibongiwe. Nawe sisaniye lento kuloke manini aniye lento kuloke awume ba. Anginakusebenza ukukhuluma Aniye lento kusha. Yabona lento kuloke isipush. Singanidedela. Hayi sidedeleni. Lento kuloke isipush. Sisawume mfethu awume. Wena mangani usho indoda yakho idefend. Kwacho. Ngoba angazi ukuthi ile logama amnikeza lona uzomlobola. Sezoqhamuka manje sethi Ukuleke nje incane ushuka mama. Anginendaba kodwa mina engiyaziyo ngazi ukuthi yonke yendoda yami wena iminyaka emithathu yonke akazafike Umuntu wesifazane. Cela nihambe. Akazafike iminyaka emithathu yonke. Ukulala ke nani cela nihambe. Ufuna ukulala. Yabona nenza la manje. Asikwazi ukuphuma wena ungayiphisa uzothini ngemali yakho. Umsebenzi wethu mfethu ile mali iyafuneka. Ufuna malini lo sisi la? Uyonke nje imali awusho nje una yonke uzuthembisa amadoda nje abantu ukuthi uyenza izinto zozothabula izingane ngemali yami Awusingakhona ngiyohlala. Imali yami Ayikho balakho wayithola. Balakho wayithola. Okay. Manini. Ukuze lento soxazula kahle. uzobamba ngisho amafoni Ukhetha phakathi kwami noshuka mama. Ukhetha phakathi kwami noshuka mama. Manje ukuthi bathi imali yakho bayithola kanjani? Ibona zobe sebediscuss bayathola nalo ngo WhatsApp nabo Facebook. Uyakwazi phela ngoba phela bumonda ngithi Manje lokuze ngawo. Bafokotelo inzo wena yonke lento. Usizofuna eyami le No. eyami Unelungelo ukufuna akala lutho lo sikaze lokuqala ngiyabuya nami neveni zolanda umbhedi wami nawo konke nabazongena kuleli uyaphuma into yami ufuna benzini ufuna ini? ukwami konke musunguzifunani kwayindoka Okay, malandele mfethu. Mina mfethu ayikhathele ndoda mfethu. lalelani ngitshela ukuthi Ndoda yazi lona mfethu. lalelani ngimchaza nje ukuthi Lo wena mina ngenzani ngoba phela lo cathi mina ngakhola emakhaya nje ngaye laleni yabona indlela bengifuna ngayo umjabulisa amaphepha la awaziyo yensindle ibhalwe ngayo angifuni ukujabulisa yena ngimfunda nomqondo wakho ukuthi ukuphi njengoba manje nje amaphepha angempela awenza ukuthi ibhalwe ngubani nalo wakhipha imali lo yimini akumini yabona there's proof akusiwona sikhuluma ngeproof akusiwo awunalutho ngoba kangilazo nilanga ngelinye ngizofika yabona amaphepha la waphethe isho ngayibank akusiwona awami phela mina ngihlala eThekwini ngakhulela eThekwini awona farm boy njengawo lawo ayifeki awangempela
Amini, lezi indoda ezami. Yabantu ukubabuza nje manje unenzi. Siqubula indoda. Awunalutho ukuphinde nekhaya. Kwalo msebenzi. Uzosibona wena ukuthi uzokwenza. Mina engakhuluma ngathi ngakhokha kulesi sikhundla sokusonda namhlanje umsebenzini. Ngaze ngakhokha wena. Awunalutho. Wawuthanda hamba ngokuxoshisa. Lo kuzophindela esokweni lakhe lela behlala naye. Yonke leminyaka. Uyazonke wena Alright, sisibonge nje simoya. Bafo ukuze lento ixazululeke mfethu. Cela ukuthi Funa imali yami. umoya unikeze Funa imali yami. into zakhe. Funa imali yami wena. Yazi sesibonge. Uzothembisa abantu uzohlawula ngemali yami. Yebo, engiyokulobola. Funa imali yami. Bebafo. Awume ngokulotsholwa sisi. Hlaka 20 nje ngiyolotsholwa. Ayeso manje. Mhlawumbe impela waziwe phansi. Yabona nje manje. Usuyazi ukuthi ngemali yakho izoyenzani. Uzokwazi wena. Uzokwazi wena. Uzokwazi. Uzokwazi. Imali Uzokwazi. ezokusiza. Lela utshela. Sisibonge nesikhomeni. Sisibonge nje simoya. Hamba wathatha phela shakona. Hamba wathatha phela shakona. Ubona nje manje ngikhuza abantu ngikhuzana nawe manje. Ngizokhuluma. Ufuna ukubona? Ngangikwazi ukuthi lento uzoyenza. Akunika amaphepha ayifake. Ngifuna ukubona ukuthi ukuphi. Mfethu. Uyakwazi uzonela Okay. uphindela emevile emjondolo wakho wena owayo. Okay. Lesitobode befanele siqaqe nini? uDisemba. Njengoba kuDisemba nje. Nge-23 December. Mfethu. Ngilindele ukuthi mina ngo-27 bani unyaka mawuqala noma nje ngo-30 yamlandela imoto la efunayo. Nakhona ayiwabe nganayo imali yokuthenga. Ayiwabe nganayo imali yokuthenga. Nofuna ukubona lokuthi Akakuthandi. Akakuthandi. impilo yami nayo bengiyikhipha kwakhe yabona ukuthi uyisilimi. Uzonikeza igunya uma enganakho ukuthi angibiza isifebe. Feba mina. Uzophindela. Wena wethethela ukusakazikiwe umuntu omdala ebasini. Wena kodwa usala yami. Awusibonga nakho mfethu. Awusibonga nakho mfethu. Awumthulisi. Awumthethela. Uyabala sugar daddy. Ukhulume noma umngane yakho. Noma mfethu. Ikhona. Ayiku. Uyandi. Mayeke babulalane laphi. Yabona uzonginyanyisa. Ngicela ucacise ukuthi uthanda abaphakathi kwami nomakhopheni wakho. Sis. Siyacela ukuthi uthi ukushenxa ngani. Ngeke ngikwazi mina ngifuna indoda yami. Ngifuna indoda yami ukuthi sihambe naye sephezulu. Sacela udile naye ngoba Nambe niye phezulu. Ngeke ngikwazi sesifuna indoda ngithi ngiyasho ukuthi nani hamba. Okay, bafo. Meke ngithi sikhulume naye. Mangani. We understand the story noma ingqithi usesabhekene nayo njengomuntu wesifazana. Umuntu wesifazana ngithi ukuthi babehlangana kanjani mina ngazi ukuthi indoda yami ngangikhokha imali ngoba ngihlangana naye mina ngazi ukuthi ayikho into engizoyibuyisa bona ngoba uthi ufunele namhlanje lapha mina into engibelayo indoda yami nale mali la bathi bayifuna mina indoda yami ayitshenanga ukuthi inomakhopheni oyifakela imali mina ngazi ukuthi iyasebenza la eThekwini. Losisakala. Okay. Angithi njengamanje usuyazi ukuthi kunemali ebiyistopode beyibeka nosisi. Uyazi ukuthi lo bafo lokuvela ukuthi ayikho imali yakhe kulo 50,000. into ezikabongiwe zonke lezi. Angazi. Manje ke lelo khadi lakhe ke ubongiwe lelo likumini. Ukuthi bazothola kanjani angazi kasayona le ndoda shothi ayi cha yomela ingceke impela ke namhlanje ebusuku ngoba ayi lona nje ayaliphuma yena uSugar Mama lo wakhetha ukusakaza ikiwe ngoba esakazela indoda yami khohlwa kuno ngeke uzuthole hamba la namaphoyisa ezela la ngizokhishwa amaphoyisa muno wena nje asambe wena nje asambe Angithathele umuntu. Akakwazi phela lokho uyaphezulu engakhulumile. Wena angithathele umuntu. Bese sicela sinyukele Angithathele umuntu. Bafo. Kanti la mfethu awunayo lasizama ukulungisa indoda yakho la. ngeke ngikwazi ngifuna indoda yami. Okay, umkhizi kanti la uzala. Bafo uzala. Bafo mfethu awubuza isimali yakhe bafo. Yabona mina awubuza isimali yakhe. Imali yami. Bafo senza njalo ukuze usise. Imali yami. Okay, ngisazothenga imoto. Yeke. Mfethu idili phelile boyisa imali yakhe. Uzamthanda. Thukiwe mina. Njaba siqala lapho usanda mthanda. Uyena ngithanda yini? Akuphendule yena. Ngithanda. No. Uyangithanda? Imali yakhe. Ku obvious bethanda into zami. Nomuzi. Uzomnika imali yakhe. Mningi. Nini mfethu? Cha
akathandi uzokuthandelana akathandi indoda yami kuphela Hayibo. Fethu. Okay, okay ngizombusa la. No sifuna ukuhamba fethu. Uzoyibuyisa nemali yakho. Ngizombuyisela imali ngomsombuluko. Kodwa ukuthi uma usuyenza leyo process leyo malandela. Ithimba lethu leli la ngemuva. Bazobe bekhona ithimba leli. Yeah, siyakuqinisekisa ukuthi konke ngomsombuluko iyazimoto uzothatha yonke into yami elapha. Okay, fethu. Ngawo umsombuluko wena uyaphuma la. Okay, ngisho ngaphuma kodwa ngicela asho ukuthi awuthule lihlukene akakhethi ukuthi uthanda abaphakathi kwami nawe manje. Uyangizwa? Okay baba. Obviously ubungamthandi usisibongeze sithi abe friend. Ngicela ukhethe. Akaze ngimthanda umuntu. Uthanda imali zakhe. Intwana ngizela nokuphela. Ngicela Pheke kahle ugcwalisa ikhwama zengubo zakhe. Khetha ukuthi uthanda abaphakathi kwami nawe. awakhe mongane mfowethu. Khetha ukuthi uthanda abaphakathi kwami naye. Ushuka mama wakho. Okay useshilo uthanda. Khetha ukuthi uthanda Ugcwalisa ikhwama khetha zengubo zami. Pahla yami. Okay, manje. solution njengamanje ithi bafo ngiyakubona fa awazi nokuthanda ukukhuluma. Yeah, mina ngizombuyisela lo. Uzombuyisela into zakhe zonke Nethu. umuntu wakho. Lolu. Umsombuluko mina ngizomnika yonke fethu. Yebo. Umsombuluko. Solution. Umsombuluko mina ngikhipha yonke ngomnika. Umsombuluko. So besikhona Umsombuluko ngayikhipha imali yomniki. Uyaphuma nawe uphendele umjondolo wakhe maybe. Okay, uthi uyaphinda usisi. Uthi nendlu ucela indlu yakhe ibuyele ngakuyena. Ucela impahla zakhe zibuyele ngakuyena. ngiyavuma lokho. Into zakhe ngizomnika. Into yonke into yakhe. Kulokho ke sesikwenda. yebo yonke into yakhe akamnike. Kunokwendlu. Phela ngeke indoda yami. Kunokwendlu sesihlamba into Maningi namakhehla emathaveni sis. Abafuna bakhona bangandawo. Ngicela ukukunikeza isikhashana kulokwendlu ethi ukuphefumula. Ebehlanganisa bethola indawo yokuhlala. Ahlale kuphi? Uzobona phela uyifunaphi. Kodwa Ahlale la abehlanganisela la. uzoba nensukwana ke mfethu la. Azikho insukwana ngithi mina ngomsombuluko iyaphuma impahla. Ngawo umsombuluko uyaphuma. Siyacela ukuthi ngoba la senza umuntu. Siya understand ukuthi ukhumezile. Cela ukuthi uhlala kumkhulumo ku3 days. Oh 3 days akawuthola 3 days. Yebo sijukutsha kancane kulo 3 days. Sijukutsha kancane. Usheshe. Okay mfethu Tozama. siyabonga sikhathana mfethu. Okay madam. But into ekugcineni indaba ifike kahle usisi nawe sisi uthola information ukuthi ubava bengiuser bengakuthandi usunayo information uthanda uma wengane yakhe. So njengamanje nawe uzoqhubeka nempilo yakho. Ungakhohlwa ukugcwalisa isikhwama ngifuna ingubo zami lesoyiqhubeka. Ezami. Nalelo vest elami. Nale jean eyami. Uzophinda ukunikana indoda. Funa konke. Unikana indoda. Funa konke. Kodwa wena ngabakhe impilo yakho. Unikana indoda. Umsombuluko yonke uyifunayo. Zohamba naso ikhipha ngomnika. Yazi usisi lo. Nginika esinye isithombe kwaJoe. Lo mangani. Yazi mfethu ngicabanga ukuthi izinto eziningi lo bafo lo. Uma ungana kwa semakhaya. Uze ngicabanga ukuthi angilinda kancane. Ngicabanga ukuthi mfethu lo muntu deep down enhlizweni yakho usesibongiwe. Umuntu okufanele ngabe appreciate uyambonga. Ngoba mfethu ukusuke emjondolo unikezwe indawo kanje uhlale imali uthenge yonke impahla uthenge into zokugqoka. Awabonga njenge-PIP ayifunani futhi manje. Awukahle mfethu awukahle. Wabonga njenge-PIP ayifunani futhi manje. Cela sidedele bantu sesifuna ukulala. Usisi yazi mfethu mina mfethu yabona yini oyifunayo esiyithathekayo manje ngoba yini ezokushaya. Sithatha i-microwave sakuthatha into. Makayithatha unikana indoda wozokwenza sisolala. Kulungile baba. Awuyikhiphe awukhiphe lo microwave lapho. Yabo mina sisilete yabo lento engenzayo Senzela kube lula bese lo sisilo akakhombisi fanele abe Kristu uthuli Wamkhombisa nge-PIP ufunani manje. yini la iPIP Uyazi uMzantsi Afrika. lo sisilo asilayishe nje Somluko njani ungakhohlwa. So besiyinkinga zonke lezi insuku. Wapikwa wena. Hamba wena sugar mama. Hamba usakazela abanye abakhehlikiwe ethaveni. yini ayisambili